Amakhaza kahulumeni akhiphe umbiko othi imindeni okungenzeka inehlobo okungenzeka sezinesikhathi zanyamalala futhi azitholakali nalapho zifonelwa. Eke ezoqalaza emakhazeni kahulumeni ukuthi akuwona yini amalungu ayo lawa akhona, ngoba kuthiwa lamakhaza agcwele. Kunabantu abangalandiwe, abanye abaziwa. Empeleni bonke njengoba bengalandiwe, abaziwa ukuthi abayiphi imindeni. So kucelwa imindeni uma unomuntu nje noma ilunga lomndeni okungenzeka sekunesikhathi eside lanyamalala futhi ayikho indlela ukuthi nixhumane nalo, niyanxuswa njengomphakathi ukuthi nisondele emakhazeni kahulumeni nibheke ukuthi akekho yini umuntu omaziyo lapho, ngoba kuthiwa lesimo siqale ngo-2017 kuze kube manje bekulokhu kuqhubeka kunabantu abangena emakhazeni bengalandwa. Kwenza ukuthi indawo egcina abantu abashonile emakhazeni kahulumeni igcwale futhi ingabe isakwazi ukusebenza ngendlela efanele ngenxa abantu abahleli khona abangalandwa noma imizimba yabantu engalandiwe.